Sikhuluma lapha ke ngoShembe wangakithi, hayi wangakini, kodwa sikhuluma ngowangakithi ngoba ayikho indawo Shembe angafikanga kuyo, ayikho. Ayikho indawo e-Afrika nase-South Africa angafikanga kuyo, wafika kuyo yonke indawo. Zimbili nje indaba ngoba ningifake egiyeni nangiphambukisa kulokho ebengizokusho mina. Nginolaka mamntegango Shembe, mamntegango Shembe nje nginolaka kabi, kodwa umthetho wami ngilunge kabi, ngilunge kwedlula bonke abantu futhi. Kodwa nje mawuphazamisa uShembe usuke le kini uzophazamisa uShembe kubo kwakhe, hayi sengihlukumezeka, ngifisa ngathi ngcono ngabe sengifile. Wafika uShembe ngakithi, hayi ngakithi kithi Shembe ufike kabili kithi, kodwa ekhaya kithi ngqo anginawo amadate okufika kwakhe khona, ngoba ekhaya kithi ngqo la engiyikhanda lakhona wayesekuphakameni ubaba mkhulu, kwaqhamuka umfana nezinja, inja yasibamba ijuba likababa mkhulu. Baba mkhulu asebamba lo mfana ngobhongwane, athi uyabona inja yakho ibulala ijuba lami. Wangena esitimeleni, waqala ngokuya kubo komfana, wamfuna wamthola, wafika wamnikeza inkulungwane. Ngaleso sikhathi ishumi losheleni kwakuzinkulungwane eziyishumi, ishumi losheleni. Wanikeza ishumi losheleni, wathi ngicela ungithethelele mntanami, angivumelekile ukubamba umuntu. Umfana wayibongela ishumi, waqhubeka uShembe wangena esitimeleni wahamba. Wathi uma esempangeni lafika izwi lathi ngeke uyithole le ngilozi oyifunayo uma uhamba ngalesitimela. Wehla waqonda esiqiwini. Mayeqhamuka esiqiwini, isiqiwu phela sibiwe ngo-1966, ade zingabiwe zonke iziqiwu, ziqala ukubiywa 1966, zaqala ukubiywa iziqiwu. Mayefika esiqiwini amabhubesi nobhejane nemkhombe ney'nyathi zonke iy'lwane ey'nolaka zavula umgwaqo zabukela yena kuya kababamkhulu kithi. Ugula uMbathi, ungumshumayeli waseWeliseni, umkhumbi wekhetho Mbathi, ibongo zakhe umtitinya. Uyehla nesalukazi sakhe uMandla ngamandla angashadile naso, asithola nje base behlala sebezala abantu. Uyehla uphethwe ingalo, siyehlula izinyanga nodokotela, ehlule yonke into ekhona emhlabeni lengalo le. Mayefika ehluhluwe kumphula inoyegolela inhlo zibula yenza ithi siyale khonde yogwebo baba sebethi kusile kusasa, isho iphakamisa iphiki zishaya phansi, ithi we mama opheka isidwadwana sebethi kusile kusasa. Ubethi mahlabele lo gama umbatha, ubehlabela phakathi esontweni, ubethi mahlabele akhali, bakhali bobabili nogogo, bese ngibelekelela mina ngimncane, ngibelekele ngoba makukhala umuntu omdala kufuna ngikhale nami, ngoba kusho ukuthi inkulu kakhulu into ekhalisa umuntu omdala. Uma efika ehluhluka uye ezinyangeni zakubo, wayeqhamuke kwaMntabeyalingane, sezehlulekile ezasemthethweni, kuthiwa-ke yana kwezakini kwaMntabeyalingane lapho waqhamuka khona, uya kwezakubo kwaMntabeyalingane. Maye phansi kwesihlahla sesinga uyasuka u-Eliza lona ahamba naye, ubona indoda, le ndoda isiyeza. Hawu, le ndoda iyamazi uMbatha. Hawu Mbatha, babe ngabashumayeli bobabili abantu. Hey Mbatha, ngiqhamuka eThekwini. EThekwini Mbatha khona umuntu okhuluma nje ngezwi konke kwenzeke. Mbatha Eliza, to Eliza baba, phindele ekhaya ungishiye kulesi sihlahla, uNkulunkulu uzokungibheka. Wakhuphuka esuke esemdletsheni, uyabona-ke wena ukuthi kukuphi lapho ekhupha ngenyawo ungekho mgwaqo, waze wafika ekhaya wadayisa inkomo yathengwa, wehla waphikela kuye, bangena ulayini lombiwa zinsizwa baphikela eThekwini. Luthi ugagane ngekhathi ezofika ngakusasa, lubambele okhalweni, luthi kuza umshwayeli wami omkhulu kabi ozosebenza, uzosebenza futhi uzohlala emhlabeni kakhulu. Uyasuka lapho luyentanda, uyafika uMbatha nesalukazi, ufika ubonakala njengomuntu ongasekho emhlabeni. Bamthatha bamfaka endlini lehlala abantu abangasekho, nomkakhe uthi alinde khona isiteshini. Lase liyafika ekuseni ugagana. Shumayelo wami bantu abami nembekele. Hayi baba kho mshumayeli kwafika la. Hey, ufikile umshumayeli wami, ufike nomkakhe. Izolo. Hayi baba akekho. Awungenzeka baba usho leya muntu osephunyelwa umphefumulo mhlawumbe usefile nje simfake lapha endlini yabantu esebehambile emhlabeni. Hey, hamba nemkhiphe. Mshumayeli wami la uzohlala kade edinga kuleya muntu. UShembe ngenye into. Shembe akusiyena uNkulunkulu. Kodwa uShembe uNkulunkulu woNkulunkulu bonke abakhona. Uma kukhona ongoNkulunkulu bonke kukhothama ngaphansi konyazi lwezulu njengoba lukhona nje. Alukho ulimi angalwazi emhlabeni uShembe. Olwenhlabathi, olwesihlahla, ngolwetshe, ngolwani, ngolwembongolo, ngolwenkomo, ngolwenyoka, yonke into ekhona emhlabeni ephefumula nengaphefumuli, uShembe uyezwana naye, ukhulumisana naye, imphendule, imlalele. Bamkhipha umphathi usufikile nceku yenkosi. Yebo baba sengifikile. Asuphilile. Yaphela ngalelo langa ingalo. Wabamba amatoho manje sezogibela isitimela sephilile wahlala ephakameni. Wabamba amatoho emandiyeni. Wathola imali. Wagibela nomkakhe wayekhaya waqhamukisa efake ini? Ilokwe. Hey mina ngakhandwa nzima kabi. Yabona mina ngakhandwa nzima. Wami umlando noma uthe kwazi ubhala ngeke ubhale. Umbatha uthathwe ufalaza ozalwa ubaba ngoba egane unkosikazi wesithathu uMagumede. Umbatha uzalwa uMagumede. Umbatha uxoshwa kubo emabatheni kuhokoza semabatheni. Ehlezi khona ubamba unkosikazi kaHokoza nendoda kodwa abambonanga. Wababona abantu wasebaleka. Base bethi ukuze axoshwe lo muntu asithathe utshumethu sikwazi inkomo ebusuku ukuze kuye sangomeni kuthiwe nangu umuntu obulele inkomo. Nempela bayigwaza inkomo ebusuku laba safa inkomo ekuseni latholakala ifile inkomo igozwe ngotshumethu bayiwe sangomeni safike sathi hawu mbathi sisho kuhokoza umkhubu usekhaya. Basheshisa kuqala abanikazi bendaba. Bathi hayi yilo ongesiwa la ekhaya uyeke lo mbe nomono kulali ngoba asiwa la ekhaya lo uye. Waseyaqosha uMbatha ngoba wayeganwe amandla ngamandla waye kwaba wakhumalo wambiza ubaba uNjebhithi. Wathi bantu abami ngicela nithathele ngani kaBushman wayekwazi ukuhaya haya amagama nokulungisa imvunulo yesiZulu. Wathi ngithathele leya ngane ngicela abantu abami kuyifaka eswini senu lengane kube ingane yami. Wamthatha wazombeka enxiweni lakhe unezwe kubaba mkhulu phakathi ezweni laseMdletsheni. Alilwela ngejozi. Bamfaka. Mayebuya obaba abafowabo phela. Hawu mbona uBushman ugqokile ngoba njengomfazi. Bafowethu nonke nizoligqoka leli lo. Ayisuka. Hayi nonke nizoligqoka leli lo. Ilona lokho elikhona-ke leli emhlabeni elikuphila. Obaba bayizikhumkane esheshi. Baba omdala ucijipha umfundisi olandela yena lozala mina uwumshumayeli. Washumayela uMbatha, wagida uMbatha wayena uyamgidi loyana. Lona ogida ngabantu ababengenayo inyongo. Awunyazisa umgidi wakho wokuqala hayi kwangomunye umgidi. Lezangoma igidi kanje. Washona wavumbuka, washona wavumbuka, waqhaqhazela waba udemezana emoyeni, abanye bayithanda lento. Wakhulekela abantu uMbatha basinda. Wabuya wazobika ekuphakame Nkosi wesele kuzwile.